Sanibonani. Sanibonani. Bafethu ngicela ukudlalela indaba sengiyahamba. Kodwa babe. Ngicela. Ngihamba emkhonto. No DJ bonke football ngiyibona insizwa. Number 2. Bathi mathunga bathi nje bro dlala yodwa bese uyahamba. Sanibonani. Ngiyaphila bafethu. Ngibikele bathi khoma ngavutha babasa la ngekhulu inkunzi ngindezelo namanje usavutha mama. Nangu umkhulu wavuka. Sanibonani. Bafethu ngiyaxolisa mhlawumbe emakhona lapho engiphazama khona. Okhulumayo uMroza wafakodi sibonga. Ngibingelele masikandi bonke sithula nabo sisebenza nabo bephelele ngabathanda bonke. Ngicela ukunithula umsebenzi omusha. Album kaMroza le. Mina nobhada phinda benebhada futhi wani. Hayi wathi mina uzobhada sanibona wemali. Lehlelwa isehlo sonyaka. Sageza mama. Sanibona. Ngiyaphila bafethu. Album kaMroza ithi ngiyembeze silima zosiletha ihlanganiphi. Awu madoda lana mfazi umuntu. Kodwa uyabona ukuthi wathelwa ngenyongo. Ayalikudla mfana lifanele. Sanibona. Hey Chipsa hey. Hey Poreta hey. Sanibonani. Mina nguMroza wafethu. I-album kaMroza inengoma ezo-14. Ngiphinde futhi ngireport ukuthi noma ngibike ukuthi abasemkhuze hayi ukuthi bazorekhoda ngoGood noma ngoJanuary bakhona basemshinini nizobathola ngoGood. Ngixolisa ukuthi everyday nginithembisa kungenzeki. Nginezathu ezithile. Ayikho into ebuhlungu ukuthi ufile ungafili. Kuthiwa ukho khona. Kuthiwa uphila. Kuthiwa Sanibonani. Sanibona wafethu. Angikhoni ngokukhuluphala. Uyambona lo muntu akaguli. Uyambona ungakanani? Uzima ngisho umnyakazo. Kuthiwa kaphilile. Kuthiwa akekho. Ufile. Kuphi khona? Awuthi mina ngiqala lencwadi. Sanibonani wafethu. DJ wabekela nje ukuthi ushaka number 10 futhi yabo.